Alikho elishona ngenazo ezalo yamkela ke nazi ezamba phambili namuhla. I1KZN TV ibungaze iminyaka ngokwehlukile. Akaseke emhlabeni owayehola eyomnqakiswano. Kanti ke kukhuthazwa amadoda ukuba abhodle. Izindaba ze1KZN TV zifundelo siyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kuvulwe ngokusemthethweni izindlu zokusakaza esiteshini sikamabonakude i1KZN TV ezilungisiwe kabusha ngoxhaso lwenhlangano elekelela ukuthuthukisa iziteshi zomphakathi iMedia Development and Diversity Agency oku-MDDA ngamafuphi. Usekela ngqongqoshe ehhovisi likamongameli uKenny Morolong obeyingxenye yomcimbi okuvulwa ngokusemthethweni kwezindlu zokusakaza eziseRichards Bay uthi kubalekile ukweseka iziteshi zomphakathi ngoba ke zidlala indima enkulu ukudlulisa umyalezo obalekile emphakathini. Isiteshi sikamabonakude somphakathi i1KZN TV sibungazeke iminyaka eyi-17 sasungulwa ngokwehlukile ngokuvula izindlu zokusakaza ngoxhaso lakwa-MDDA. Izinhlaka ebezihambelela umcimbi zikhombise ukuthi usake nokweseka iqhaza elibanjwe lesi station. This is a culmination of many other efforts that we've undertaken to ensure that there is plurality of voices, that these community media continue to educate, inform our people and entertain them. And we couldn't be more proud that the MDDA, which is responsible for the diversification and development of media in South Africa, came through for the people of KZN through the provision and donation of this state-of-the-art studio, which one would elevate the quality of broadcasting. But secondly, it will go a long way in making sure that you continue to, as I said, inform, educate and entertain our people. Honor for MDDA to be here to witness the hard work. Everyone has been thanking the MDDA. The reality, it's been Edwin and his team, the people on the ground who have made this reality for the province, for the district. It's an incredible honor for us, and we do the easy part in many ways. Congratulations to 1KZN during this day when they celebrate 17 years of existence. It's actually to the residents of Mhlatshozwe 17 years of service to our people, because without media, many of the things that government does and other different private industries, our people would not have information. So thank you very much. Happy birthday, 17th birthday to the 1KZN TV, and may it live for the next 17 years, if not more than that. Television yethu yokuqala nqala kwaZulu. Ngakho kusithokozisa kakhulu ukuthi maningi kamathuba azodaleka nathi njengomasipala nangabaphathi bomasipala sesizokwazi ukuletha indaba zethu lapha siqhubezele kubantu abasithumile ukuthi sibasebenzele lo msebenzi. Konke sekuzokwenzeka kalula ngendlela esimangaliso. Ngakho sifisa nje ukuzokalisa ukuthokoza okukhulu namhlanje ukuthi sizokwethula ke lezi insiza eyifakwe la kule nqalazinda umnyango lo bezwa ukuthi MDDA. Umphathi wesiteshi se1KZN TV wethu nomncwango usolwa amazwi ngalolu suku. Ngijabule kakhulu ngibona amazwi engathi ayaphela ngoba kade ngangifisa lolu suku ukuthi lifike. Ngoba mangibuka into yenzakala ekhaya akusizakala phela i1KZN TV kuphela, kodwa kusizakala iprovince as a whole. Not just the King Cetshwayo, not just Mhlatshozwe municipality, but it's a whole province yaseKZN. Why ngisho kanjalo? Asikho esinye isiteshi TV esikhona kwi-province ilesi kuphela. So okwenzeka la kimina ngiyabona ukuthi ke sizokwazi ukuhamba futhi elinye ibanga. Sihamba ibanga sisizakele futhi ngoba uyazi isiqala kwakungemnandi. Izinto bezibiza kuqala zakwa TV. Ikhamera uthi yakhuluma kuthiwa u200,000 ubona so isethapi kodwa imali yokwenza kanje. So namhlanje MDDA ikhambeni kwesikhathi wathi hayi cha khona ngizonisiza ngakho okuncane futhi ngisazoqhubeka ngimsize. Ngamamazi sesizovula ama-studio amasho ukuthi hayi ke anisebenzeni endaweni engconywana ngoba masihamba kubantu labathi ayithanda inhlelo zenu kodwa kune-echo esibuye siyizo ngoba uyabona ukuthi omunye athi kusnowi nje akukho clear kahle ngesibanga sokuthi la sisakazela khona abantu abazi ukuthi hey siyazama nkosi yami iyona imali engekho kodwa MDDA wazothi no le vision eninayo nombono ngezinto ze-province sizonisupporta ukuthi izinto zenziwe kahle
sifihla kakhulu. Ungqongqoshe ofisini likaMengameli uKenny Morolong wethu lesi siteshi ngeqhaza lesibambile emphakathini. We will continue to support such initiatives. Yesterday we said in our debate during the budget vote of the presidency that at the heart of the work that we continue to do is to support community media, because we want our people to be informed of the developments around them and around the country in a manner that is customized, as I said, for their information needs. And that is why it is important that the work of MDDA should continue to support community. Community media is an agent, serves as agents for economic development. Through your involvement in these communities, you are able to impart knowledge that will empower young people to access information on government offerings, on opportunities that are offered by the private sector. But through yourselves, you are able to also, as you continue to employ young and upcoming media practitioners, equip them with the necessary skills that will be able to shape their career going forward. Lesi siteshi sasungulwa ngonyaka 2005 siqasheka abantu abangama-70 kanti kule minyaka sasungulwa sinababukeli abangu 4.5 million. Ezindabeni ze1 KZN TV uBinkosi Mthembu eRichards Bay. Uchazwe njengomuntu obezinikele kakhulu ekuthuthukiseni ezemidlalo, loyo ke owakwaba ngumongameli webhola lomnqakiswano kwaZulu Natal, uDokotela uThemba Mkhize, odlule emhlabeni ngemuva kokuxinwa isifo somdlavuza. Ungqongqoshe wezemidlalo kulesifundazwe uMntomuhle Khawula uthi ke ibhola lomnqakiswano lisebalazweni ngenxa yamagalelo kaMkhize. Uzofihla ke ngomgqibelo ngemuva kwenkonzo ezoba senkundleni ezemidlalo Mhlathuzo Sports Complex uDokotela Mkhize odlule emhlabeni ngomuva kokuxinwa ke isifo somdlavuza. uDokotela Themba Mkhize waba ke ngumengameli webhola lomnqakiswano eKZN kanti ke inkulu indima ayidlalile ukuthuthukisa lezemidlalo. Sishaqeke kakhulu ngokudlula kaBaba uMkhabazela. Yes yena ugulile kodwa ke besinethemba ukuthi uNkulunkulu emuhle uzogcina engakuyena. Ungqongqoshe wezemidlalo kwaZulu Natal, isikhulu zebhola lomnqakiswano kwaZulu Natal nakuzwe lonke bahambeleke umndeni wakaMkhize empangeni ukuyobhonga emswaneni. uDokotela Mkhize bamchaze njengomuntu odlaleke indima enkulu kwezemidlalo njengoba ke esekhiqize abadlali abanhlobonhlobo, abadlali abaningi abadlule ezandleni zakhe baziwa ke umhlaba wonke. Kubhlungu kakhulu silahlekelwe kakhulu imembe bibalekile not only ku KZN but bibalekile nje ku sport in general ngoba siyazi igalo lakhe indima ayidlalile kakhulukazi la kwaZulu Natal ekhulisa ezemidlalo emkhakheni ehlukahlukene. Kwi netball nje siyazi ukuthi he was one of the best administrators okuyena usifundise kakhulu ama matters egovernance nama constitutional matters ukuthi sikwazi ukuthi masi leader eKZN sibe sure ukuthi sileader ngendlela okuyona yona. Waphinde futhi waba ucoach encathi ucoach overlele kwaZulu Natal ngoba simbonile abadlali abaningi abadlule ezandleni zakhe bonke bahambile abadlali ama national players siqala ukuba nawo la eKZN ama players eqhamuka eklabini yakhe namanje nabafana namantombazane sikhuluma nje uyena nje sine league sidlalayo inkulu la eSouth Africa ebizwa ngeKZN Super League uyena umsunguli wayo. We're talking about a leader amongst leaders, a man who was not selfish, a man who knew how to identify leaders. And he will identify leaders and be able, those leaders, to lead and to lead him as well. We're talking about a coach, we're talking about an umpire, we're talking about an administrator in netball, the man who have identified so many players in KZN, the man who has produced players in KZN to be at national level. That is the kind of man who has touched the netball family and a girl child, the man who influenced Netball South Africa to recognize males in netball, the man who changed the transformation in Netball South Africa. He has done a lot. I can say a lot of things that he has done. The man where I'm standing right here as the Vice President and acting President of Netball South Africa. He is the one who identified me. Ungqongqoshe wezemidlalo kwaZulu Natal uthi ke umkhakha webhola lomnqakiswano ukulelize ngokulo njengamanje kungenxa ke amagalelo akhe uDokotela Mkhize uyena futhi wasusa lomqondo ukuthi ke lo mdlalo ungobesifazane kuphela. Ubaba uMkhize masingalibeka ngolimi lesilungu singathi omunye wama pioneers omunye wabantu
abasuka ne-netball ekuqaleni iqala nje ukuthi ibonakale into ekuthiwa i-netball. Kwakumangaza kakhulu-ke ngoba kwakwazi ukuthi umdlalo odlalwa abantu besifazane. Kodwa ubaba uMkhize wawumela lo mdlalo umuntu wesilisa kwaze kwasuka nomqondo owawukhona ukuthi i-netball into yabantu besifazane. Wawukhipha nje wawuqeda kuona wonke umuntu. Ngiqale ke mina ukusebenza naye kakhulu ngesikhathi siqala amaKwanaloga Games lawa namhlanje asebiza ngokuthi amaSalga Games. Ngaleso sikhathi ke ubaba uMkhize sasiqala nabo i-netball KwaZulu Natal. Ngineqiniso lokuthi ikuleli zinga kulona i-netball KwaZulu Natal nase South Africa ngenxa yamagalelo akhe ubaba uMkhize abenawo ekupromotheni i-netball lesifundazwe. Let's gaze indaba ze-1 KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Kukhuthazwe amadoda ukuba abhodle ngezimo abhekene nazo behambele nemtholampilo kanye nokunye. Lokhu ke kuqhame ngenkathi kuqhubeka isigcawu sokugonyuluka kwabesilisa insizwa is a man ebesibanjelwe eThekwini. Kubhungwe kabanzi ngezinkinga ezikhongetha besilisa kwaphinde kwaqhakanjiswa amagalelo abomu. Omunye wabasunguli beinsizwa is a man utshele izikuzindaba ukuthi ke kakwanele ukucela ekulapheni nasekuvikelweni kwabesifazane kuphela kepha nabesilisa bayadinga ukubhekelelwa. Sikhuluma ngama mental care issues la sikwazi ukuhlola khona ukulimala komuntu wesilisa ukuthi sekuhambe kwaze kwaba umgodi ongakanani bese siyakwazi ukuthi sikhulume ngako sikwazi ukukhuluma nabanye abantu besifazane abangakwazi ukuqonda ukuthi abantu besilisa nabo bayakwazi ukudlula entweni ezibhlungu kodwa bangakwazi ukukhuluma ngako into ezizama ukuyenza la ngalomcimbi ukuthi wona konke sikubonayo izweni lasemhlabeni ukuthi abantu besifazane bayahlukumezeka ingane zahlukumezeka wona konke ihlaka besibhekene naso emhlabeni into esibonayo ukuthi asikwazi ukuthi sikhulume nomuntu wesifazane kuphela kodwa singakwazi ukuthi sikhulume nomuntu wesilisa okuyena osingesikhathi omsusa dweshu sikwazi ukulalela ukuthi kahle kahle kusukaphi ukuze kufike kutheni balimala ngendlela abalimala ngayo ngoba mhlambe ngenzeka ukuthi kunezinto abangakwazi ukuzikhuluma kodwa uma ngabe sesikwazi ukuhlele kanje la kwinsizwa as a man ilasovuleleka khona sazi yona yonke into abadlula kuyona. Lesi sigcawu siza ngemumva kokugujwa kwenyanga yamadoda nangesikhathi lapho izigameko zokuhlukumeza ngokobulili zidlala ibudlelini. Amadoda akhuthazwe ukuba abhodle ngezinkinga eziwakhungethe. Kubalekile uthetha ngazo zonke izinto ezi right ngoba amadoda amaninzi ane perspective ethile as to how men are supposed to be. Actually as to how the society is saying how the stereotypes that are out there are saying when indoda is supposed to be like this, a man is not supposed to cry, a man is not supposed to be weak or show emotions and everything. These things that we are doing here, like this initiative, is very important. Baleke kakhulu uzofundisa amadoda ukubana it's okay to be not okay. It's okay ukuthi nxa unefeelings ezikhethayo ukwazi ba uye for counseling, uye for therapy, ukwazi uthetha nabantu and say ikhona ingxaki ekhoyo. As men we need to understand ukuthi ayikho into esungayenza esimeni esinjalo and we need ukuthi siqonde ukuthi siyafika sikhona sicommon akusiwena wedwa and we need ukuthi sifunde ukuthi sikhulume ngalezi zinto. Thola umuntu omthembile ongakwazi ukukhuluma naye ukuze ukwazi udlulisa isimo sidlulile. Abesilisa baphinde bakhuthazwa ukukhuthalela ukuzinakekela ngokwezempilo njengoba ucwaningo luveza ke ukuthi sincane kakhulu isibalo sabo abahamba imtholampilo. Abantu besilisa kakhulu abayinakele and being affected by diabetes, hypertension. Uthola ukuthi umuntu una age of 30 to ushonile because of heart attack, because of indlela esidla ngayo nangendlela esinakekela ngayo as abantu besilisa, so we are trying to educate society ibheke ukubaleka kokuyinakekela in terms of indlela esidla ngayo the health as a whole. So that's what we are trying to do kubantu besilisa eKZN. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Ake sihlabena nali ke futhi sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolwa sangazo namhlanje. I1 KZN TV ibungaze iminyaka ngokwehlukile. Akaseke emhlabeni owayehola eyomnqakiswano. Kanti ke kukhuthazwa amadoda ukuba abhodle.
Luzophela usizi kubahlali bakwa-13 ngaphansi kaMasipala Alfred Duma kulandela ukwethulwa kukaSokontileka ozokwakha ibhuloho elakhahlamezwa izinhlekelele zangonyaka odlule. Umeya walo masipala uZamasibisi uthi ukwakha leli bhuloho kuzodla imali elinganiselwa ku-2.5 miliyoni wamarandi. Imeya kaMasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi bazolungisa ibhuloho elalimazwa zinhlekelele. La sizokwethula khona uSonkontileka ulungisa ibridge la ngenzantsana nje kwami kunomfulo ohamba khona kwenze kumonakalo lapho ngesikhathi semvula kwemuka ibridge kwatholakala ukuthi abantu abasakwazi ukwelela ngaphesheya ongaphesheya onganeno. Uqhube ngokuthi babe yingxenye yomasipala kwaZulu Natal abathola uxhaso mali kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezomdabu. Njengalokho kufanelekile sabhala safaka isicelo emnyangweni wezenhlekelele kwa disaster sifakile naleli bridge ukuthi semukelwe yilo basiphileke imali ke ka disaster msakazi nababukeli bakho ifika isho iproject isho nokuthi malini ezosetshenziswa kuleyo project basiphileke imali yokulungisa leli bridge lasemtateni engango 2.5 million njengoba siletheke uSonkontileka namhlanje uSwelile Mose uzosenzela lo msebenzi ka 2.5 million ngokohlelo lika disaster. Uphinde waveza ukuba kulomsebenzi kuzoqhashwa amalungu omphakathi alinganiselwa kwi10. Angisho ukuthi uSonkontileka la uzoqasha abantu aba11 11 abantu bakule ndawo abazohlomula kulomsebenzi odlisamba semali e2.5 million uzowenza lo msebenzi esikhathini esingangenyanga ezine 4 months angena aphume ukuze siyashaya isikhathi semvula abantu bakithi sebeyakwazi ukuwela ngokukhululeka. Angisho ke kodwa msakazi ukuthi ikhona enye into esikhathazayo njengokuthi thina nje la sizolungisa ibridge la kwaMasipala khona la eduzane kune bridge elisemgwaqeni wa transport nalo lemuka esikhathini eside sedlule esingalazi ukuthi lona lizolunga nini zithini inhlelo zalo iyasikhathaza ke lento ngoba uma sizokwenza umsebenzi njengoMasipala abantu bakithi kunoma babonge bafike bafeke izikhalo njoba dubezwa ngaphakathi bekhala ngaleli bridge kungazathi uMasipala akabanakile. Kanti uphindile Dlamini ocosha ithuba lokuqashwa uthi lokhu kuzoshintsha impilo zabo. Ibridge lilemazwe yizimvula mina ngumuntu othezela kwesikhathini esiningi bengihamba ngiwela kwesesikhathi ke mangabe umfolo ugcwele bengasaweleki nje sidalo ngoba besesaba ukuthi mhlambe songena phakathi ebridgeini. Yebo ke mina ngijabule kakhulu nje ibridge selizolungiswa ngizokwazi ukuthi ngisizala ngoba nemoto eningi ebewela shona ngaphesheya bezingasakhona ukuwela bevele zithathe idry zoshona phansi. Kubika uthoba yadlala izindabeni ze1 KZN TV ngisemnambithi. Sikhulu isililo kwizagugana kulabo abaphila ngokukhubazeka eCopsville eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya njengoba bekhala ke ngokweqiwa ohlelweni lokwakhiwa kwezindlu zoxhaso zikahulumeni lezakhamuzi zithi ke sekuneminyaka zabhalisela lezi zindlu zikahulumeni kodwa ke kuhlomula abantu abasebasha ngokweminyaka. Umphakathi wakwaMeseni eCopsville uthi uyayibona intuthuko yezindlu zemxhaso futhi uyayijabulela kepha ukhala ngendlela eyabiwa ngayo uthi inokwenzelela abantu kumele bahlomule abazithola izindlu. Siyayibonga intuthuko esibonayo ifika lemphathi kancane ama-RDP but namhlanje njengoba siphume nezalukwazi njengoba nibona khona izabazi khona abantu aba-disable into esiphatha kakhulu ukuthi lama-RDP ayaphuma but awaphumeli abantu abadala. Ama-RDP atholwa abantu abasha kunabantu abakhubazekile funa ngabe bathola ama-RDP kunabantu abadala funa ngabe lezi zindlu bayayithola kodwa zithola ama-ward community futhi asemancane ayi-youth. Into esifuna ukuyazi ekhanseleni ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi mangabe enikeza abantu izindlu ubanika kanjani futhi abantu izindlu ngoba asiboni ukunika abantu izindlu ogogo basele abantu abaphula nokukhubazeka kade babhalisa
abayitholi izindlu so ogogo bafuna ukuzozikhulumela ngoba badiniwe bakhathazekile abanye bawelwe izindlu bahlala kabuhlungu ogogo baphila ngokukhubazeka abakwazi ukuphuma bahambe baye emaklinikhi or baye ezibhedlela ophila ngokukhubazeka uthi inzima impilo kanjalo nalowo ohlala nomntwana okhubazekile uthi kade ayibhalisela indlu la ngihleli khona kuwile ngihleli nezingane then sekukaningi ngibhalisa futhi ngibhalisela indaba ukuthi ngithola indlu angikaze ngayithola kuphela into engizwayo ukuthi kunabantu abangaphasi kwe-ward committee okuyibona abahlala ezindlini thina esikhona esigulayo esingenazo ngisho indawo zokuhlala asikaze sazithola kunodaka lapha la ngihlala khona mangabe kunemvula kuyanetha udaka ngikwazi ukukhuphuka nomntwana menge esibhedlela ngikwazi ukukhuphuka nomntwana ufuna ngikhuphuke nomntwana la odakeni ngihambe ngiye eCopsville le khona eHanville nomntwana ogulayo ngoba imoto la ziyephuza nokufika lana lama what committee afika skiphisa ama ID ngicabanga ukuthi sengibhalise kathathu indlu yomntwana ikhansela lithi kunohlelo lokwakha izindlu kepha futhi kunohlu labantu abahlomulayo abantu esinabo njengamanje who are beneficiaries on this project bahlukene nje wadi ngichaze igaba entathu sinabantu abama MKM veterans mase siba nabantu abama flood victims mase siba nabantu be local bala iwadi and those people identified were picked by ama-CCGs working with ama-CCGs working together with human settlements and every Friday we hand over those units to those people about 10 nani siyanimema this coming Friday sobe sinabantu sobe so hand over kubona izindlu we don't do it ebusuku because human settlements does not work at night nathi asebenza ebusuku ezindabeni ze1KZN TV ku Ayanda Dube ngwameseni eMgungundlovu ake siphinde futhi sihlabena nale elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifola sangazo namhlanje i1KZN TV ibungaze iminyaka ngokwehlukile akaseke emhlabeni owayehola eyomnqakiswano kanti ke kukhuthazwa amadoda ukuba abhodle kuleli qophe la ke singene sijule engosini ezomnotho irandi lakuleli u17.92 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u24 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.83 maliqhathaniswa neeuro laseEurope igolide ke lona lingu$3,342.16 iounce kuthi oil ongahluziwe ube u$68.71 umphongolo ake sikubhekele ngosini yezemidlalo Intsha yesuku ophongolo enyakatho esifundazwe KwaZulu-Natal ithathe igxathu lokuhamba amakhilomitha angu378 ilibhekise eThekwini ngoNyawo ngenhloso yokuqoqa imali ezolekelela imindeni emibili eyashelwa imizi. Omunye wabeyingxenye yalolu uhambo uNqobuzitha Thabethe uthi bahlose ukuhlanganisa okungenani imali elinganisela ku300,000 wamarandi ukuze bezokwazi ukusiza lemindeni emibili njengoba izindlu zacekeleka phansi ngenxa yomlilo. Intsha yasophongolo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal eyisikhombisa ithathe igxathu lokuba nohambo lwamakhilomitha angu378 ilibhekise eThekwini ilibhada ngoNyawo ngenhloso yokuqokelela imali elingaselwa ku300,000 wamarandi wokwakhiwa kwezindlu zemindeni emibili ezacekelwa phansi umlilo. uNqobuzitha Thabethe uthi bazibekele ukuthi bayivale eThekwini ngosuku lwangomsombuluko. Sisukophongolo la khona esiqale khona ukuhamba senze initiative lesenzayo yama families akwamamba nefamily yakwamalinga sikhathazeke kakhulu ngoba sithema sisukophongolo sicela ama donations emizi le yasha since from last year sangawathola ama donations anele sase decide ukuthi no let us organize a walk la khona esizohamba from Phongola to Durban for 378 kilometers. The aim behind is to raise ama funds ukuthi sikwazi ukulekelela lemizi lena eshelwe bese ngibalile ke besifisa ukuraise imali engango 300,000 abantu ke they are supporting us
bayafaka imali lena esifisa ukuthi senze ngayo noma ngakahlangani but ke kwa happy so far ngeprogress. So therefore njengamanje njengoba sikhuluma nani siphakathi koMtuba sibheke eMtuba sibheke Richards Bay phakathi koMtuba neRichards Bay siyakhona ke eThekwini kukhathalekile khona kodwa hayi siyathemba ukuthi sizofika siphila. Omunye ingxenye lolu hambo naye unxusa umphakathi uba ubamukele emgwaqweni njengoba kunezicelele eziningi ababhekene nazo wanxusa ukuba banikelelwe ngenkece okuyiyona inhloso yabo njengoba belibhada phansi kulolu hambo lwabo. Mhlambe siya struggle ukuthola ukudla uthola ukuthi indawo esihamba kuyo ayinazi izitolo eduzane so mhlambe mangathiwa sidibana nabantu and they help us with food, water and accommodation endaweni nje la sesisuke khona sesike salithola usizo njengaseMtuba nje eMtuba umasipala wakhona uyewasukumela kakhulu was provider accommodation was provider nangokudla baphinde futhi basinikeza nane healthcare services because bas offerishe ukuthi sibone nodokotela so that azosibheka ukuthi mhlawumbe sinawo yini ama health challenges so mangathiwa nje abantu basinceda ngawa ama donations lawo esiwadingayo ukuze sikwazi ukunceda lemndeni baphinde futhi basilekelele ngokuthi besipha ukudla nokusofarisha ngeaccommodation so siyacela komasipala abasalandela from here onwards ukuthi mhlambe mangathiwa bayasilekelela ngokusiprovider with the accommodation and food because asikwazi ukuthi sisebenzise yona le mali le esizama ukuyiqongelela ukuthi imndeni isizakale siphinde futhi siyisebenzise uhambeni lethu kuzobe bese sekuba i-waste yabo. Lolu hambo lwabo balokhu beliqale ngosuku lwangomsombuluko mhla ziyishumi kuNtulikazi kanti basibekela ukuthi baliphothule ngomsombuluko mhla zingama-21 kuNtulikazi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sikubhekelene nasi isibikezelo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqisa ke nokho bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.